Asibingelele kubo bonke ababukeli beNtuzuma TV. Namhlanje sihlangane la eDurban High Court, sihlangene ngecase kaMbopha uChiya wakhona eLindelani eNtuzuma. Namhlanje sihlangene nomala bazo support uMbopha ngoba ezile la ecourt case. Icala laMbopha ke lavalwa ngo-2013 but akazange lisulwe icala. So uMbopha uphila kanzima ukuthi ni uphila ne-criminal record engasuliwe emva kokutholakala ukuthi ni akanacala. Mawami unjani? Ngiyaphila baba unjani? Ngiyaphila kakhulu ma. Uma bambiza ba igama? Igama lami uNtomkhulu uMazulu wakwachonxe khona eLindelani. Yes mama. I-situation kaMbopha ilokhu ivalekile nje from 2013. Njengefamily niphila kanjani nje noMbopha kulesi sikhathi kunzima kangaka? Ay impilo kaMbophaitense kakhulu ngoba akakwazi ukusebenza ngoba ithupha zakhe ingcolile. Kahle uMbopha lokho aboshwa from 2005. Ngesikhathi kudutshulwe wayomholi waseLindelane umkhwenya wethu futhi ubaba uMandla Thomas Shabalala. Sonke sasingazi ukuthi kanti umkhonto uzothi ukhombe endlini ukuthi ugwazwe ubulewe ingane kaMlamu wakhe. Kwasethusa ke emva kwensuku ezimbili ezintathu eseshonile ubaba Shabalala sekuboshwa ingane efundayo ngoba wenza unyaka wesibili eMangosuthu. Yamoshakala kanjalo impilo kaNkosinathi. uNkosinathi uyingane ekhulele kuthina eqala ukufunda ufunde kuthina sihleli naye njengengane kadadewethu wazwa eHigh School eMtapo wadlulela esikhungweni semfundo ephakeme eMangosuthu asimazeli lutho olubi umntwana obeyisontela ahamba esikoleni enkonzweni ekuyilento yabaculi amadodana eyindodana enkonzweni kodwa le nduku yasigqema mase kuthiwa uyena obulele kwaphela amathe sangazi ukuthi ithiwani ke lento okuhambe emva kwesikhathi kwavela ukuthi hayi akuyena bakhona ababulali bakaShabalala yaliwa leyo nto sumndeni kwakukhona enye intatheli engasayazi yashonaphi uMandla Zulu esasingena siphuma siya kobaba uMdluli oDerrick Mdluli nobaba uMdletshe ongasekho wagcina uMbopha ekwazile ukukhululwa ngebail ka 4000 ilokho aphuma ngo-2013 lo bail senkantolo yena akakhululekile akakwazi ukusebenza methi uya-apply endaweni uyabizwa ngoba ufundile kuthiwa uyaqualify ukuthatha lo msebenzi kodwa kuvele nazi ithupha isifiso sethu namhlanje njengoba sizomsupporta sisupporta inkantolo ayiwasha ithupha zengane ingane ikwazi ukuphila nayo njengabo bonke abantu ikwazi ukwakhela unini ikhaya ikwazi ukuba indoda nayo einganeni zayo kubhlungu kakhulu impilo kaMbopha inzima ukazathi ukuba ngcona kafundanga wavesane waba isigebengu wayikhuthuzela wahamba inkunzi ngabe mhlambe ungcono ngoba kuboshwa yena innocent kodwa igebengu zikhona ziyacanasa manibona neingqwembe zicela nje ubulungiswa ngoMbopha ilokho esikufisayo ubulungiswa bukaMbopha obudingwa ifamily bona phela nje mase uqondakale ithupha zikaMbopha akwazi ukusebenza aphile naye uMbopha khona indawo angakwazi ukuya kuzona akakwazi ukuyaphesheya bayambiza bamdabukela befuna ukuzomxhasa ukuthi akwazi ukukhulisa ingane zakhe akakwazi ukuya ngoba ula phela akakwazi ithupha zakhe uzothi uyaginqa emabhanoyini kutholakala ukuthi ithupha zakhe isiboshwa ilokho nje kusiphethe kabi akukhululwe uMbopha kusulwe lama criminal record angawenzanga kubhekwane nababulali bakaShabalala ngoba bayaziwa bakhona noma umunye wabo ke wakhipha amaqiniso wayibulala kodwa phela ukhona umthumi ukhona wayihamba naye bayaphila akukhululwe ingane bakithi yayenzeni kubani hayi kuyazwakala ma sengathi ijustice le ayidingayo namhlanje angayithola uMbopha akhona naye ukuphila njengabo bonke abantu abaphila abangenacala kunjalo ngane yami futhi siyafisa ubaba uMkhwanazi angenelele odabeni kaMbopha ngoba simbona kwindoda enamava siyafisa odabeni kaMbopha kulo 121 wamadokodo nelika Shabalala sifisa liphathe ngesandla
afune ababulali bakaShabalala ngoba siyabadinga Nkosi yami. Kukhululeka ingane kadadewethu. Iyayidinga impilo nayo. Impela kuyathokozisa ukuthi ni kumkhwanazi usesukumile ulwisana na political killings ayenzekile especially like eZeki-10 because i-situation kaShabalala naye wayumlead wepolitics so kunzima ukuthi ni kungatholakali ababulali bakhe esikhathini esingaka kuframe umuntu orong bese ukuthi ni kungenzeki lutho ngababulala uqobo esebevelile abanye omunye kuvela nokuthi ni wasibulala so nje umkhwanazi siyamgqugquzela ukuthi akasukume aphinde ayisukumele nendaba kaChiya impela ukuthi ni umuntu engaphuma ejele from 2013 kuze kube u25 akaze kucaci indaba yakhe ukuthi icala liyasulwa o cha. Impela siyamethemba nje kakhulu umkhwanazi angazi ukuthi yini yenza ngimethembe kodwa mangasalisumele lolu hayi umbopho uzokhululeka kwazi ukusebenza uShabalala wabekwa esikhundleni sokuhola ilindelani ngo1985 ebekwa umntwana waphinda ngene uLundi sasikhona wazi wambiza wathi cela ukubiza lolu fahlayiya lwensizwa oluqhamuke elindelani waba umholi onohlonzo waba umholi ohlonishwayo wazoba ilunga leParliament wayilunga leNational Council wakwenza konke umshengu wayikwenza enkatheni ekwenzela iqembu wasebenza wayakha wayibumba ilindelani yabayimbumba namhlanje ilindelani imaconzuconzu khona wonke inhlobo yento ongayicabanga khona igebengu khona aba rapist khona ababulali khona yonke into uzothola iphara ngisho lentombazana elindelani into engabe kusekhona uShabalala ngaba yikho. Impela uShabalala ngiyezwe ukuthi ni ngesikhathi sina sasesibancane kakhulu uShabalala leader but kwakuyindoda eyenza sure ukuthi izinto ziqondile endaweni elidayo. Kunjalo nje kunjalo ingane nje esikole emgaqweni yayingahambi noma kanjani qhamuka imoto kaShabalala uvumbuza ngenduku nje ngalesikhathi ufunani ingane isemakhaya ayikho nje into ayenzeka namhlanje ingane izele ingane nga5 ngoba ikwampuze edlemini thina esakhula ngaleso sikhathi kaShabalala asinayo leyo nkinga emzini yethu asinayo leyo nkinga kodwa lezi ingane nabazali bazo abazalwa yithina abangamazi inkambo kaShabalala nokukhulisa kwakhe abantu into ongayazi uyifica zihleze emathaveni zenza yonke into mangithi yonke into kwenziwa noma yini manje lindelani into engakaze yenzeke kusekhona uShabalala. Hayi siyabonga kakhulu ma sethemba ukuthi ni umbopha uzolithola usizo ngaphakathi. Yebo ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Intuzuma TV ngiyabonga kakhulu engathi ngasizakala kakhulu. Thanks. Siyabonga kakhulu nizwele bafowethu ukuthi ni uma uyilunga lomndeni lakhe uChiya so bathini bafisa ijustice athole ijustice uChiya ukuze aphile naye njengabo bonke abantu abaphilayo. Siyabonga kakhulu igama nguNkosenye Intuzuma TV we inspire.